Ululeko mnewethu, namhlanje ngifisa sigxile kakhulu endabeni yomsamo, ukuthi uyini umsamo, liyini idlozi. Yini ndaba abantu abaningi bathole sebengasakholelwa kakhulu kule zinto zemsamo, abanye bayakholelwa kuzona, kepha bathi kade babenza izinto kodwa azenzeki. Kunalokho izinto y'phenduka zibe worse. Mhlawumbe ungasithatha usibeke esithombeni ngendaba yomsamo namhlanje Dumulo Welanga. Baba Mabhodla, ndiyathemba kuyaphileka baba kanye nabalandeli ake sizifune sizithole. Eyi, uma sithinta indaba ethinta umsamo, sikhumbule-ke ukuthi emandulo kwakuba nendlu ekuthiwa ikagogo, okuyindlu eyayiwumsamu eyayithinta zonke iy'dalwa zekhaya. Ngicathi siyazi ukuthi-ke umsamu noma indlu eyayibizwa ngomsamu ekhaya ngaphakathi kwesokunxele kwakuba isilili sogogo, ngesokudla kube isilili sobaba. And then ebese kuthi phezulu ophahleni kwakuyaye kuhlonywe imikhonto, ebese kuthi lapha phakathi nendawo emese kuba yindawo ekuthiwa umsamu, lapho esiyaye sixhumane khona nabangasekho esiyaye sithi bangale kwelamathongo balele ubuthongo baphakathi. Kanjani na? Siphinde futhi sibe nomsamu owubuwena futhi uqobo wasenyameni ngoba loya ungokamoya loya, ngoba sisuke sithinta iy'dalwa ey'ngasekho. Mase siba nomsamo owubuwena osuwubona ngamehlo. Onjani-ke lowo? Lapho-ke baba sisuke sithinta uma wakho okuzalayo, siphinde sithinte ubaba okuzalayo, siphinde sithinte umaka mawakho nobaba kamawakhe, siphinde sithinte ubaba kamawakho, siphinde sithinte ubaba kababa kamawakho nobaba kababa kababa wakho. Imsamo-ke naleyo. Khumbula phela ukuthi kuyaye kuvezwe kuthiwa even ngisho ingane engamhloniphiyo umzali wayo ayinalo ikusasa. Kungani na? Ngoba abazali bakho kwanabo bawumsamo wakho uqobo. Yingakho uma umzali wakho ekhiphe igama elingelihle awulungelwa lutho empilweni. Siphinde sibe nomsamo othinta abantu abangasekho. Ngingasho ngithi baba Mabhodla, imsamo ikabili. Khona umsamo wasenyameni, akuwabazali bakho, mase kuba khona umsamo wakamoya othinta iy'dalwa, abantu bakuleli gceke abangasekho. Abantu abaningi-ke abasakholelwa kulento yemsamo ngenxa yey'nkolo ey'thize esingeke-ke siy'dalule ngamagama, kodwa eqinisweni asingeke sakufihla ukuthi umsamo ukhona futhi uyaphila. Omunye uzozibuza ukuthi pho uma ngawukuthi umsamo ukhona kungani pho sihlupheka kangaka, sixakeka kangaka? Abanye uma bekade benze imisebenzi kuba ney'nkinga more. Isizathu esidalwa lokho ngake ngakuveza nakuma-episode adlule ukuthi awukwazi ukubiza umsamo ukhohlwe imvelo. Ngamanye amazwi ngiqonda ukuthi imvelo baba nabalandeli iyahambisana nomsamo womuntu. Uma konakele emvelweni ngeke kulunge lutho emsamo. Khumbula phela kunezimo eziye zithi uma thinta imsamo yethu emakhaya, kuye kube namasiko agcina thinta ukuthi kufanele siyogeza emfuleni. Umfula uyimvelo. Angithi uyabona-ke manje ukuthi sekunobuhlobo obukhona between umsamo nemvelo, ngoba awukwazi ukubiza umsamo imvelo uyishiye ngaphandle. Lokho-ke sekuyinto evamile eningi kakhulu, abantu bakhohliwe yilokho kakhulu, kanti endulo babazi ukuthi imvelo nomsamo kuyahlobana. Ngoba kuhambe kube namasiko ayadinga ukuthi kufanele siye emfuleni, siyogeza emfuleni ey'ntatha-kudla. Iyini umfula? Umfula uyimvelo, sinenkosazana uNomuwi okuyisidalwa samanzi laphana. Angithi uyabona-ke ukuthi lapho sekuvela ini? Ubuhlobo obukhona. Kufana nani? Noma kunomuntu odlulile ekhaya, noma masikade siye emngcwabeni, kuney'hlahla, kuney'mpande okuye kudinga ukuthi sigeze ngazo. Iy'hlahla ney'mpande ziyini? Ziyimvelo. Okusho ukuthi umsamo
baba Mabhodla, nemvelo kuyahambisana, kuhlobene, akuhlukani. Kodwa abantu abaningi bakukhohliwe-ke lokho. Yingakho-ke ngake ngakuveza baba Mabhodla ukuthi namhlanje siney'nkinga ey'nje ingoba abantu noma amadlozi ethu, iningi lawo ahamba a-disconnected nemvelo, kanti imvelo iyona enamandla phakathi komuntu nomsamo. Lezo zinto zombili ziyahambisana. Uma konakele emvelweni emsamo ngeke kuze kulunge lutho. Ingakho namhlanje siney'nkinga noma sibabiza abantu abangasekho, akuthi shu, asiyiboni iminyakazo, asiyiboni inqubela phambili. It's because imvelo konakele emvelweni. Abantu abaningi sibabiza ba-disconnected kwimvelo, baba Mabhodla. Enye inkinga futhi le esibhekene nayo, mase sibuyela-ke ey'nyanyeni zethu zasendulo, lezi ey'bizwa ngey'nyandezulu, lezi ezinokufika emakhaya izimo zey'lwane ey'thize. Yingakho sinanenyoka eluhlaza enamabala amnyama esiye siyibize ngokuthi inyandezulu, ngoba iy'nyandezulu zayisebenzisa yona kakhulukazi endulo ukuvela mayivela phakathi kwabanye, zaziyithathe isimo sesilwane thizeni esizoqhamuka egcekeni. Injalo nje baba Mabhodla. Masiza-ke kulezi y'nyanya zasendulo, khumbula ngithe lezi y'nyanya zanamuhla zihamba zi-disconnected, ayixhumene nemvelo, okuyinkinga futhi leyo iyodwa. Iy'nyanya zethu zasendulo ezazinamandla, ezazithi uma zibizwa kwenzeka izinto ngempela, ezithi uma imenyezwa kuvuleka iminyango ngempela. Kudalwa yini namhlanje singabe saxhumana nazo, singabe sa-connect-a nazo? Lokho baba Mabhodla kudalwa ukuthi sikhumbule ukuthi bathi abacindezeli uma befika kuleli zwe lakithi babephethe iy'bhamu, baqhumisa iy'bhamu, badubula omkhulu bethu nogogo bethu ngalesa sikhathi, nokhokho bethu babulawa ngey'bhamu, badutshulwa. Namhlanje asisakwazi ukukhonektha nabo. Kudalwa yini namhlanje singasakwazi ukukhonektha nabo? Ingoba namhlanje imizi yonke iney'bhamu. Namhlanje emizini yobaba bethu noma emizini yomkhulu bethu nokhokho bethu kuney'bhamu. Uma kuwama-weekend abanye bethu baye bayiqhumisa. Kanti ngesikhathi iqhumisa lezi zinto lezi, iyavuka leya nto kulaba abalele emathuleni omhlaba, iyavuka leya nto abahamba ngesibhamu, ngoba ngeke sikufihle ukuthi sinomkhulu nokhokho abahamba emhlabeni ngenxa yesibhamu. Namhlanje emagcekeni sihlala ney'bhamu. Namhlanje ebusuku umuntu uma ekhumbula isibhamu sakhe uyakuqhumisa. Uthini ngabanikazi baleli gceke abahamba emhlabeni bebulewe ngayo lento? Abanye uma kuyimingcwabo kuqhuma zona ley'bhamu. Sesilibele ukuthi omkhulu bethu nokhokho bethu mhla bezophucwa umhlaba, babulawa ngazo lezi zinto namhlanje esey'gcwele umhlaba wonke. Ingakho-ke namhlanje sinenkinga yedlozi, kungathi idlozi asikhonekthile nalo, kanti hhayi, kunezinto ezabulala omkhulu bethu nokhokho bethu namhlanje ziseduze kwethu, zihlala enqulwini yethu, siyayiphatha siyiqhumise. Yingakho imimoya yabo iyayiduba ihamba. Ngobani? Ziphethe izinto ababulawa ngazo, iy'khala abadlula ngazo emhlabeni. Angizoyikhuluma kakhulu yamadlozi anamuhla ahambe disconnected nemvelo. Ingakho kunzima abanye bahamba iminyaka singabaphuphi. Ngobani? Awukwazi baba ukuhlukanisa umuntu nemvelo. Uma ngithi umuntu nemvelo, ngibala inyanga kuwusozwaphhe, ngibale ilanga okuMveli kuqala, ngibale isibhakabhaka okuwumama uNomphethokazi, ngibale ney'nkanyezi ezingaphansi kwendlovukazi noMuyo uphinde abe umama wamanzi, nesidalwa senhlambuluko kuwuSodoma. Siphinde sibale nalo ulwandle imbala okuyinkosazana uYameya, nomhlaba uqobo okuyindlovukazi uGaye unkosikazi u-Amoni. Baba Mabhodla, ngingase futhi ngikusho ukuthi ubuhlobo phakathi komsamo womuntu nemvelo bukhona. Njengoba sengike ngakuveza ukuthi masiney'nkinga khona la kuye kudinga ukuthi kufanele sihambe siyogeza emifuleni.
imifula iyimvelo. Ilezo nkinga-ke namhlanje esibhekene nazo futhi kube sengathi idlozi alikho noma umsamo awukho. Sengike ngakuveza-ke ngakubalula ukuthi imisamo esinayo mibili. Umsamo wasekhaya uthinta abakwethu noma imimoya yakithi elele emathulini omhlaba engasekho. Mase siba nomsamo basenyameni okuwumzali wakho, okuwumama nobaba. Sibonga kakhulu qhawe lamaqhawe, sibonga kakhulu ndoda yamadoda. Kwande kakhulu nalapho sihlephulele khona. Siyathokoza.